Uyinkosi Oh, wena Jesus. wedwa. UNkulunkulu wena wedwa. Elithi izwi lakho kuyodlula izulu nomhlaba. Kodwa amazwi akho ayoma kuze kube phakade. Konke okwenziwe ngabantu kuyashabalala. Kodwa kwenziwe nguwe kungokwaphakade. Oh, Jesus. Wena Nkulunkulu ubekile isihlalo sakho wasibeka ezulwini. Wenza umhlaba wayisenabelo senyawo zakho. Uyanyenyeza ngobukhona bakho phakathi kwethu, siyakuzwa ukhona. Siyathandaza kule renki yaseNewcastle esaphuma amatekisi eya kuzo zonke iy'ndawo. Ngiyathandaza kwelikaJesu igama, noma bencane iy'khali ey'bekiwe endleleni zibekelwe bona. Ngithumela umlilo negazi likaJesu elithe izwi lakho esikubophe emhlabeni nasezulwini kuyaboshwa, esikhululayo nezulu liyakukhulula. Siyenza Nkosi ukuthi becashe emehlweni ezitha ilamasonde ikhada, becashe emehlweni ezitha beze bephumele ngaphesheya. Kubuza abantu ukuthi baphunyuke kanjani kanti inyanga enkulu isikhona kule renki. Sizoyiqinisa-ke le renki Nkulunkulu, sizoyifafaza ngegazi likaJesu. Sizothi yonke iminyango evulwe ngamadimoni, iminyango yokufa inga-operate phakathi kwale renki. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Wena Nkulunkulu wazi ababahlelele khona, wazi abangakwazi, wazi nemihlangano ebanjiwe. WeNkulunkulu ngithumela ingelosi ukuthi ayibe phezu kwale renki, wonke umuntu ozophuma la avikelwe isandla esinamandla. Liba pheshana. I destroy ngisho ama-accidents. Yonke itekisi ezophuma kule association, I release the blood of Jesus Christ ukuthi uNkulunkulu ivikele isandla esinamandla. Izingozi ayibapheze ngegama likaJesu elithe izwi lakhe alikho elinye igama elinikiwe ebantwini elinamandla ngaphezu kwegama likaJesu. Malike labizwa lenza izinto ey'ngenzeki kubantu zenzeke. Wonke amazwi amaba akhulunywe ngabo nazo zonke izinto ey'bhaliwe ngabo, iyathandaza kwelikaJesu igama, ibafihla ngaphansi kwesandla esinamandla. Ilimanda yesanamano kosela libaba setendele bethande sabathaya libaba basando yethende bosaya. UNkulunkulu ngiyayiqinisa le renki, ngiyiqinisa ngamandla egama likaJesu. Wena uneyikhali ey'ngaphezu kwey'khali ey'phathwa ngabantu. Zonke iy'khali ey'phathwa ngabantu zenziwe yime, kodwa wena Nkulunkulu unamandla phezu kwakho konke. Elithe izwi lakho asikho isikhali esilungiselwe thina esiyophumelela. Ngikhuluma lelo zwi phezu kwale ndawo. Jehova Sebawot, hawu Nkulunkulu, hawu hawu Jesu, waze wabonakala kulesikhathi, wehlisela ubukhona bakho. Maye lo sephathaye. Awabe simshayela izandla uNkulunkulu wethu, uyabongeka. Awuyabonga.